ukuthule bandeni, ukuthule Damaseko, ukuthule Damaseko, ukuthule Enyonini. Baba wethu, sekela mongameli baba arubanyana. Ngiyathoba baba. Baba Molefe, ngiyizwe bethi mdadi. Ngiyathoba kakhulu baba. Umama sekela mongameli. Ngiyathoba kakhulu mama. Umama Sihlalo. Ngiyathoba kakhulu mama Mlifu. Kukhona ama-trust akithi agcwele emsamo, ama-second minister, befundisi bakithi Enyonini. Bobaba ngiyathobeka kakhulu phambi kwena, bavangeli nomama ngokunjalo. Ngiyanibingelela egameni lenkosi yethu Kristu Jesu. Amen. Thandwa zami ezimbili, akekho umngani wenu wesithathu. Ngiyanibingelela nani ngokukhethekile emcimbo wenu. Amen. Phela ngazi ngizoyithini noma ngisho khona umuhle noma khona ongemuhle, ngifuna ukungena indaba zokuzwa abantu. Sihlalo ngiyabingelela, nobhala ngiyabingelela, ngiyathobeka kakhulu. Uyathi usihlalo indlu yamandla. Ayi bazalwane, indlu yamandla ngempela ngoba alukho uvalo lukhona. Yabona maseyime kanje alukho uvalo ngoba ngiyacabanga bangathiwa ngene impi la zingayibamba ngeke zifike la. Amen bazalwane. Angisho ke eyigazi sengishimbi nje. Bangathiwa kufika impi singayibamba. Sebenza wami uzoba mfishane kakhulu bazalwane. Sihlalo ngiyabonga. Mawukhuluma nge-responsibility, ngiyacela nje kube ingedwa ukhulumayo. Sihlalo uma ehlala phansi ukhuluma nge-responsibility, uzokhumbula ukuthi uNgcobo omncane uma ehlala phansi naye ukhulume ngokuthi makumele sizihlele leyo didinga ukuthi sibe responsible, awukwazi ukuzihlela ungekho responsible. Bakhuluma nge-responsibility abafowethu, ubaba wethu usekela bongameli udinga isibusiso phakathi kwenu eningeke nisizuze umvuzo waso uma ningekho responsible. Siyezwana nibazalwane? Lesi sibusiso besehla sikhulu kakhulu ukuthi ubaba adilize lamagama akawadilizile. Kodwa masingekho responsible simthethe ukuthi siphuma la sisiphulukile isibusiso. Ngicela ukushiya amagama ambalo. Ngiyababona bonke abantu abenzela umsebenzi wenzeke besihamba indlela yonke bekungelula. Kodwa babuNtuli ngicela ningivumele muzwakithi eDamaseko. Ngiphakamisa ubaba oyedwa kini nonke. Hayi ngoba kuncane abantu abakwenzile. Kodwa lo baba ngimbone egijima from day 1 simemezile ukuthi inkonzo izoba la. Wagijima ngicabanga ukuthi umhlathuze waqeda wonke ecinga indawo. Njengamanje lo baba akagqokile iyodwa into akayenzayo. Gijimela ukuthi thina sinethezeke. Ubaba umshumayela umncango bazalwane. Njengoba la manje uqoqa izibi. Sisenkonzweni siyakhonza, unciphisa umsebenzi ukuthi masiphume enkonzweni singabi nomsebenzi. Inkonzo enkulu yile akayenzayo. Leyo isakhuluma bakumayise indaba ye-responsibility. Mina sivumelana ukuthi ngizokhuluma into emfishane la into yesifungo kodwa ihamba ibanga elide. Bangihambe
ingoma ishinta yodwa nje. uNkulunkulu uyahamba nabantu kodwa uyabashiya abantu abangekho responsible. Ngoba endleleni yonke bazalwane angilazi naleli vesi ethi uNkulunkulu usizo isizayo. Kodwa uNkulunkulu uyabanceda baya kuye. Awuyike kuye uvathazela nje uhamba nakho konke futhi wazi kahle ukuthi uhamba nakho konke uyathanda. Sokhuluma ngesifungo bazalwane. Phekwe abantu abancane. Phekwe ingane babayisi. Ngizothi siyingane ngoba khona abantu abadala lapha emva kwethu. Baze ba responsible abazali bethu kuzosigada senze into abasifundisa yona ukuthi siyenza ngakho yini. Abafethu bakhulume ngeresponsibility. Kodwa ngoba abazali bethu abanaso isifungo ngaba bekhona. Mhlawumbe abanye babo kushiwa ithi mhlawumbe kuthiwa abanye babo lokhu bafunga bengangathi behlala kule tafule esihlala kulona. Namanje isifungo basasibambile bahlele etafuleni elingenhla ingenxa yesifungo abasenza noNkulunkulu wabo. Ngicela ukurefer ke noma ngicela ukuhumusha incwadi uSamuel wesibili bazalwane ichapter 9. Mhlawumbe ngizongayifundi kodwa ngizoveza nje ingqikithi yayo. Lapha ya kuvela into yesifungo uMefiboshethi akasindiswa yiso esenziwe ngakazali. Babunqumalo iqiniso lithi la uma kungesipho ukuthi already sekuphila abantu abahola imindeni kulabo abantu abasha. Abantu eseberefera njengabantu abadala emndenini yabo. Sasa in 3-4 years to come kuzoba nabantu imindeni namakhaya ezoma ngabo. Okay. Asengimdala ngiyokwenza ukuthi masengimdala ngiyokwenza ukuthi khona sekubaficile kodwa basebancane. Ifuna ukuthi sikuficile lento umncane ukuthi uhola umndeni. Kodwa bese uyakubambelela esifungweni esithile. Noma kungazavumi ukuthi wena ubambelele kuso. Kodwa ngoba abantwana oyobaletha emhlabeni mhlawumbe siyobahlenga bona. Ngoba kusikho konke sizokwenza sisibone ithelo zakho sisaphile emhlabeni. Okunye siyokwenza silala abantwana bethu babone ithelo zeyifunga esazenza siphila sihlenge bona. Uqapheleke ukuthi uhamba kanjani. Ngoba usenama hips nje agcwele uqaphele ukuthi uhamba kanjani isifungo sakho simela kanjani endleleni. Senze isifungo. Kodwa ungathi mawusuhamba bese ugaxa ithobha ulinde kusilandele ngemuva ususikhohlisa usuyahamba nje uyatelebela. Isifungo sokuthi ukhethe uJesu inkosi every day sivumele sikusebenze ukuthi uJesu umkholo ngeke kwenzeke in one day. Kodwa mawubekezelile ngelinye ilanga umusa ubekezele wesifazane owayekholwe kahle. Uma ubekezele umusa kaNkulunkulu uyokwenza ukuthi isifungo sakho sikuhlenge endleleni yonke. Kodwa ngeke bazalwane usihlalo uzokhuluma zahlale phansi. Abefundisi bakhuluma baze bahlale phansi. Obaba badiliza ibusiso baze bahlale phansi. Uma izifungo zethu sikhohlwa masiqedwe uqala umgaxo kuyize konke. Mawufunga namhlanje ukuthi wena uyikholo uthi uzophila impilo ehlanzekile. uNkulunkulu wasibeka babumayise kulomzimba azi ukuthi uzosihlupha. Azi ukuthi sizokwesihlushwa ukuthi ngusha nje. Ukwazi ukwenza konke nango-12 ebusuku sathi mawuvukile uvuke wenze konke ofuna ukwenza isikhathi sikuvumele. Kodwa isifungo sibamba njengeketa ngalenja. Uthi mawuthi uyaqala uyaphunyuka isifungo sithi hayi njalo. uNkulunkulu wadala into embi. Khuluma ngesifungo wadala unembeza kumuntu. Noma umzali engasale ekhaya unembeza uhamba nawo. Uthi uqhubeka uxova udaka kodwa unembeza uthi usithatha step sokuqala ungena odakeni ukushila uthi hayi udaka lo. Asizivumeleni ifungo esithatha unless ke bangasithathile isifungo. Ngoba phela kuzokwenzeka nje ngikhulume ngikanti kangaka ngikhuluma ngesifungo ngobo kanti ngikhuluma kubantu abangasithathile isifungo abenzela ukuthi ubusane noLindani bathanda ukuthi sisenyonini wayesethi ngiyikhetha inkosi noma wayesethi ngiyamkhetha uJesu enyonini kanti uyazi ukuthi akafungi wenzela mina nawe. Baba la mhlambe vele ngizokhuluma nje kanti abantu abazenzanga ifungo.
Kodwa ke ithi into uma ungakazi usenze isifungo. Yeah. Kunesifungo esingadingi ngisho ukuthi ubhobho wakho. Hey. EsiuJesu nje. Ukuthi umvumela kukhanda kukhenike. uJesu ukukulekelela enyameni engavuma yenza ivume. Jesus. Uyakwenza nje ukuthi umusha uvuma konke dube. Kodwa bese athi uNkulunkulu uJesu athi ngiyazi ndoda ukuthi akuvumi njengamanje ukuthi abantu bathathe njengosisi. Athi kodwa ufungile lesi sifungo sihlenga wena. Kodwa abantwana bakho bayodla ngaso. Ungabike selfish. Uthi indaba mina singezungihlenga lesi sifungo sohlenga abantwana bami. Qaphela indlela ohamba ngayo. Bese uqaphela indlela owafunga ngayo. Lithi ke iBhayibheli samkelile kodwa sonkelanga sonke ngokufanayo. Bazalwane, kubalekile ukuba nesifungo. Lokhu nje ngikufakile la ucingo lukhomba ukuthi ngafunga ngelinye ilanga. Uyekufune noma izimo seyivuka noma amagaga sesevuma. Kodwa bese ngikhumbula ukuthi ngafunga. Make wangena emanzini wawufunga ngalelo langa. uPaulo lamaduku bazalwana lusho ukuthi lenze thini bebahle angithi nalifaka iduku niye emanzini wawuthatha isifungo lapho ake uyithindithe nje mzalwana uyithindithe ubuka ukuthi isiphi isifungo wasithatha sinjani sasihlenge kuphi hlamba uhlengwa ukuthi ukholiwe uhlengwa ukuthi abazali bakho bathatha isifungo wena ungakahlali ngisho ukuhlala okhalweni kumama pass on the favor ayinamandla mfowethu. Pass on the favor. Thina ngoba nawe uNkulunkulu ubekile imbewu kuyo letha abantu emhlabeni. Lithi iBhayibheli izono zabantwana ziwela ko. Zabazali ziwena kubantwana. Unethuba lokuthi ungabi nezono ezizowela abantwana bakho ukuthi uyihlanze manje. Uthatha isifungo esiuJesu okukhulu impilo yomuntu. Bazalwane singakhohlisani sesihlabelele lesikwakuhle konke sikwenzela isifungo sokuthi kusasa sisolala siyobonana nenkosi. Singakhohlisani sihlabelele kahle kodwa qaphela isifungo bese uyasigcina ngoba kungenzeka ukuthi abanye imindeni yabo iyaphila ngenxa yesifungo sakho wena. Iphathe kahle endlelo bazalwane uNkulunkulu anigcine. Ngiyanithanda bazalwane mhlawumbe futhi ngonifela amen.
Yesu